Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sasimahle kumunye umuntu wayibamba impilo yakhe. Njalo. Ubamba ingqondo yakhe bese ingqondo yakhe ayiguqula. Hallelujah. Aguqule nenhliziyo yakhe. Enhliziyo enamagulu. Enhliziyo enomoya. Nenhliziyo esidla ngezinto ezingekho right. Nenhliziyo esidla ngayo uzindla nomakhelwane wakho. Egameni likaJesu ngezinto ezimbi. Ngoba ngokumbona izinto zihambela kahle. Kodwa enhliziyweni yakho ufundela izinto ezingekho right. Jesus. Hallelujah. Amen. Halabonga uJesu. Hallelujah. Ufundela izinto ezingekho right. Amen. Jesu makefika empilweni yomuntu. Amen. Impilo yomuntu ayisafana nezolo lakhe. Njalo. Halabonga uJesu. Amen. Kodwa isimo sengqondo yomuntu yaguqula impilo yakhe ngokuphelele. Amen. Umuntu abe ngoJesu abe ngowaJesu ngokuphelele. Yes Lord. Hallelujah. Amen. Kungabi khona izinto ezifunyanwa kuye noma emzimbeni wakhe noma kuli ithempeli kaNkulunkulu kodwa esingaphilongi kuye. Jesus. Kulo amen bazalwane. Amen. Kuba ukuthi zonke izinto ezingaphakathi kwakhe ziphilonga kuNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kunabantu abulabo uNkulunkulu noma uyathanda ukwehlela kubona. Uma ngabe babili bembiza bekhala kubo ngenxa yezimo abadlula kuzo. Kodwa ababengangakwazi uNkulunkulu kwehlela kubona. Ngenxa yalezinto lezi ngenxa yamoyo phakathi kwabo. Nkosi. Hallelujah. Amen. Ngenxa yalomoya obusa impilo zabo. Jesus. Akabonga uJesu. Amen. Manje le moya yenza ukuthi uNkulunkulu noma ngabe uyathanda ukwehla azongena ethempelini lakhe bese yahlala. Kodwa manje kulula ngoba manje izinto ezingaphakathi ethempelini lakhe aziphilongi kuye. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ayibelongi ke. Hallelujah. Kodwa namhlanje somemezela ngoJesu namandla. Hallelujah. ngoJesu namandla ukuphulukisa. Amen. Kulawo manje sithi abamba impilo yakho. Hallelujah. uJesu namandla ukuphulula. Yes. Uma uthemeke basathana usathana bebiza igama lakho. uJesu namandla okusema ngaba madimoni abamba impilo yakho. Kodwa mama bese fikile. Ebese madimoni ayadeda. Awazi ukuthi uNkulunkulu unamandla kangakanani. Awakwazi ukumelana naye. Yes Lord. Awakwazi ukumelana naye. Amen. Hallelujah. Amen. Ayathetha. Uyofika kwenye indoda ebehlala ngasemathuneni. Hekathi khwele imimoya. Yeah. Uma uJesu ezohlula ngakhona wayengayile kuyo. Yeah. Kodwa uJesu ehlula ngakhona. Yes Lord. Umefica le ndoda. Le ndoda ikhwele ngomdiboni. Ikhwele ngamadimoni amaningi. Uma ezohlula naye ikhona. Le ndoda kuyavumela umuntu ihlule. Kule ndawo ebihlala kuyo. Bathi ngesikhathi egameni likaJesu ezohlula uJesu wasiza khulu indoda. Bathi kukhuluma imimoya ngaphakathi. uJesu okufakazela ukuthi indoda ayinamandla ayinacala bathi imimoya engaphakathi endodeni iyona iyenza izinto eziphambene. Hallelujah. Jesus. Imimoya engaphakathi uJesu makafika kule ndoda akasi ukuthi wena ndoda phuma kule moya but uthi mina imimoya phumani kule ndoda antombazanana akabona uJesu abisemoyeni unomoya ongazwela uNkulunkulu unomoya kaSathane egameni likaJesu uzokwenza leyo izinto esifuna ukuthi wenze. Amen.